uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela ubaba, umama, intombi, insizwa sayisikole ngamukisela inkosi uJesu Kristu eyadela ukuphila kwayo yashiya eyeze emhlabeni ishiya izulu inkosi ukuze mina nawe sisindiswe. Ngibingelela kulelo gama. Ake simbuke uNkulunkulu okwazile ukuthi asigcine kulolu suku lanamhlanje, wasilekelela, wasipha amandla ukuthi sikwazi ukuthi sizomkhonza simdumise. Kuyintando kaNkulunkulu ukuthi adunyiswe ezintweni zonke, usenzele udumo lwakhe. Sizoqhubeka ke netext lethu indaba yomkhuleko namhlanje. Ngicela siqale kuverse number 6. Noma mhlawumbe sivele siqale kwendlu number 5 uthi nalapho nikhuleka ningabi njengabazenzisi ngokuba bethanda ukukhuleka bemi emasinagogeni nasezinhlanganweni zezindlela ukuba babonwe ngabantu. Ngiqinisile ngithi kini sebewamukele umvuzo wabo. Kepha wena nxa ukhuleka, ngena ekamelweni lakho uthi usuvale umnyango wakho ukhuleke kuyihlo osekusithekeni. Noyihlo obona ekusithekeni uza kukuvuza. Kodwa nxa nikhuleka ningathemelezi njengabezizwe, ngokuba bathi bayakuziwa ngokukhuluma kwabo okuningi. Ngakho-ke maningafani nabo, ngokuba uyihlo uyakwazi nikuswelayo ningakamceli kuye. Ngakho-ke anokhuleka kanje nithi, Baba wethu osezulwini, malingcweliswe igama lakho. Ngicela siphakame. Baba wethu namandla, Baba wethu osezulwini, unguNkulunkulu esimazi enguNkulunkulu ongcwele. Futhi namhlanje uyasiyala ukuthi asikhulekele khona lokho ukuthi lingcweliswe igama lakho. Sikhulekele Nkosi ukuthi indlela esiphila ngayo, uNkulunkulu otho namandla, igama lakho likhazinyuliswe. Shilo Nkosi Jesu ukuthi kanjalo makukhanye ukukhanya kwethu phambi kwabantu ukuze babone imisebenzi yethu emihle, badumise uBaba osezulwini.
uNkulunkulu othonamandla siyacela ukuthi ngalesi sikhathi uzikhazimulise phakathi kwethu, ulikhazimulise igama lakho, ukhulume nathi ukuze Nkosi sikwazi ukuyiphila leyo mpilo ezokhazimulisa igama lakho. uNkulunkulu othonamandla sikhulekela ukuthi ube khona phakathi kwethu. Nkosi sikhulekela ukuthi ukhulume amazwi akho kithi, ngoba onke amazwi okuphila akuwe asemlonyeni wakho. Sikhulekela Nkosi lesi sinkwa sokuphila ukuthi somandla uphinde ukusiphilisa ngaso. Nkosi uAbrahama uthe esebuya ukuyohlasela labo Nkosi ukulwa nalabo ababethumbe umfowabo, uNkulunkulu othengcwele wafika wena Nkosi Jesu wamnikeza isinkwa, wawusumnikeza newayini, ngoba Nkosi wenze njalo futhi nakubafundi bakho usuzohamba kulomhlaba. Wabanikeza isinkwa wathi mabadle, ngoba lokho kungumzimba wakho ohleshulwa ngenxa yabaningi ususitepulela isinkwa. Waphinde Nkosi wabapha iwayini wathi mabaphuze, usisho uthi ngoba kuyigazi lakho elithululwa ngenxa yabaningi. Lithululiwe ke Nkosi Jesu igazi lakho ngenxa yethu thina sikhona phakathi kule ndawo nakuzona zonke izindawo lapho ukhonzwa khona, nakulabo Nkosi esabalala, nakulabo Nkosi uma kubuhle kuwe abasazoba khona. uNkulunkulu othengcwele sikhulekela ukuthi lo msebenzi owenzele esiphambanweni uphinde ukwenza namhlanje Nkosi ukuzigeza izono zethu. Usigeze nangalo izwi lakho uNkulunkulu othengcwele, usifundise izindlela zakho uNkulunkulu othonamandla, ukuze Nkosi sihambe ngokuthobeka, sihambe Nkosi singabantwana bakho, lize igama lakho likhazimuliswe emhlabeni. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Last nekhona ke siyezwa ukuthi masingafani nabanye abantu. Uyazi labantu ekuthiwa masingafani nabo ngabantu abakhulekayo, ngabantu abakhuleka kuNkulunkulu, ngabantu ababizwa ngabazalwane. Kodwa ukukhuleka kwethu kuthiwa makuhluke kunokwabo, ngoba okwethu ukukhuleka thina kumele siqonde sazi ukuthi uma sikhuleka sikhuleka kuBaba osezulwini. Asikhuleki kubantu, asikhulekeli ukuthi sibonwe ngabantu, asikhulekeli ukuthi sibe nodumo oluhle negama elihle, asikhuleki ukuthi abantu basincome bathi hey usibanibani uyakhuleka, mase kukhuleka usibanibani kungathi kwehla izulu. Kodwa sisuke sikhuleka kuBaba wethu osezulwini, hayi kumuntu. Futhi inhloso yethu yokukhuleka kusuke kungesikho ukuthi masaziwe ngabantu, ukuthi thina sohlobo labantu, kodwa inhloso yethu ukuthi lo Baba esikhuleka kuyena akafani nabanye baba. Lo Baba esikhuleka kuyena ufihlakele, uzifihlile, akabonwa. Ngisho noMose, umuntu ongazathi omunye umuntu wake wakwazi ngisho nokweluleka uNkulunkulu, kodwa akekho nje uNkulunkulu. Kwakuyinhloso yakhe uNkulunkulu ukuthi siqonde sazi ukuthi uma sikhuleka kuye uyasizwa asiphendule. Mhlazane uNkulunkulu ecasukela abantwana bakwaIsrayeli ethi kubantwana ethi kuMose, Mose ngizosichitha sonke lesizwe, ngivuse isizwe kuwe, inzalo yakho kube yiyona ezongena ezweni laseKhenani. Uthi uMose hayi, manje laba bantu sebezwile noma abantu bezwe bayazi ukuthi wena uNkulunkulu ubakhiphile abantu bakho eGibhithe, wabawelisa olwandle olubomvu. Manje uma usubabhubhisa bazohleka bamangala ukuthi hayibo lo uNkulunkulu ukhipha abantu bakhe eGibhithe ngesandla esinamandla. Lo uNkulunkulu avula ulwandle kufe impi kaFaro, maqede futhi lo uNkulunkulu aphina azobulala abantu bakhe. Athi uMose cha Nkosi, buya kulokho, phenduka kulokho, ungakwenzi kulokho, ungakwenzi lokho. uNkulunkulu ngikholwa ukuthi wayesikhombisa la ukuthi uma sikhuleka kuyena sikhuleka sikhombisa ububele,
sikhombisa isihawu ngoba uthi ezwini lakhe akafuni umhlatshelo kodwa ufuna isihawu and nesihawu sisigabisa ukwahlulelweni. Uyazi isihawu sisigabisa kanjani ukwahlulelweni? Uyazi ungathi sonile ngenxa yesihawu sakho uNkulunkulu akhawukele. uNkulunkulu wakwenza lokho kuMose. And nami lento ngikhuluma manje bengingayazi ngizwa manje. Wakwenza lokho uNkulunkulu kuMose. uMose kwathiwa kuyena makakhombe idwala ngenduku ukuze kukhazimulise igama likaNkulunkulu. uNkulunkulu mayeseveza amanzi edwaleni. uMose ecasukela abantu engacasukelanga uNkulunkulu. Washaya idwala kanti ledwala linguKristu. uNkulunkulu wayeseyamahlulela khona lapho uMose. Wathi Mose khuphuka entabeni uzolibona iKhenani kodwa ngeke ungene kulona iKhenani. Ngiyakholwa ukuthi uMose mhlawumbe uNkulunkulu wayezomqeda khona lapha angangena eKhenani nasezulwini. Kodwa ngoba waveza isihawu uMose ngabantu bakaNkulunkulu ababephuma eGibhithe. Wadela yena udumo lwakhe ngoba kwakuzoba udumo lwakhe kuthiwe isizwe sikaMose lesi singene eKhenani. Kodwa akabangana ndaba nalokho kodwa waba nesihe ngabantwana bakaNkulunkulu. Lo nkulunkulu osifihlayo noMose engakakwenzi nokwenza lokho esentabeni ehlale insuku ezine cishe 40 days nobusuku obu40 days ethi uNkulunkulu ngifisa ukubona. uNkulunkulu wathi akekho emhlabeni ongabona uNkulunkulu aphile. Ngakho ke sikhuleka kuNkulunkulu ongabonwa ngamehlo enyama. Labantu kabathi mabekhuleka bakhulekele ngenhloso yokuthi mabazwile bebona ukuthi bakhuleka kakhulu. Kusho ukuthi banoNkulunkulu wabo obonwa ngamehlo enyama. Kodwa lo nkulunkulu wethu ongabonwa ngamehlo enyama akasivumeli ukuthi sikhuleke kuyena ngaleyo ndlela. Kodwa uthi lapho ukhuleka uvala umnyango. Yazi ngesikhathi uvala umnyango imisindo eqhamuka ngaphandle ayizungena ikuphazamise. Kanjalo futhi nokukhuluma kwakho noNkulunkulu akuzuzwiwa ngabanye abantu kodwa kuzozwiwa nguNkulunkulu. Kuthi lento oyikhulekele ekusithekeni bese uNkulunkulu ayizwe bese akuvuze. Mase kuvuza kubone wonke umuntu. Elithi iBhayibheli ukubekezela kwethu makwaziwe ngabantu bonke ngoba vele uSathane mayisihlasela abantu bazobona. Ngoba vele uSathane ufuna ukuthi masibe inhlekisa kubantu. Kodwa masikhala kuNkulunkulu asikhalele ukuthi makuzwa abantu. Asihambe sitshela abantu ukuthi ungibhekile nje ngikhulekela ukuthi noma ngifuna ukuthi cha. Lithi iBhayibheli izicelo zethu mazaziwe nguNkulunkulu. Kusho ukuthi laba bantu abakhuleka lapha ezidlangalaleni izicelo zabo zaziwa ngabantu. Kanti iBhayibheli lisitshela ukuthi ezethu izicelo mazaziwe nguNkulunkulu. Manje ke inkosi iqale yayindlalela indaba yayo ukuthi uma usazoqala nje usaprepare ukuthi sengizokhuleka manje. I-preparation yakho ihamba kanjani? Andukuba azosho ukuthi uma kusuprepare kahle waqeda kususesimeni right. Ngoba kumele uma uzokhuleka kuNkulunkulu ube ku-position right. Yikho uNkulunkulu mayezokhuluma noMose wamthola esentabeni. Ngoba kwakuyisikhathi esiright lapho bezokhuluma bona bobabili. Indaba yakhe uMose izokwaziwa nguNkulunkulu bese uMose mayesebuyele emndenini wakhe ekhweni lakhe kuJethro. Mayefika lapha uthi mkhwe wami awungidedele ngiyobona abafowethu. Akayikhulumi nakuyikhuluma indaba yakho ukuthi ukhulume wathini noNkulunkulu. Uhamba njengomuntu oyobona abafowabo eGibhithe. Kanti uyazi yena ukuthi no uthunyiwe. Uthatha umkakhe nabafana bakhe bahamba baye eGibhithe. Bakwenza leGibhithe bakwenza umsebenzi kaNkulunkulu. Kuyokhululwa abantwana bakaNkulunkulu abakhethiwe nguNkulunkulu kodwa batholakala beseGibhithe. Ukhulume uNkulunkulu noMose esentabeni.
uthe uMose sehamba nabantwana bakwa-Israyeli ehlane, uNkulunkulu wamdonsa uMose wamdonsela kuphi? Entabeni, ukuze abe yena noNkulunkulu. Lokhu uNkulunkulu noma lokhu uMose ayekhuleka kuNkulunkulu, uNkulunkulu wayekwazi, thina sikwazi. Sizwa nje ukuthi uNkulunkulu ukhulume kuMose wathi endizimbalwa izinto esizizwayo ezikhulunywe nguMose kuNkulunkulu. Okuningi sikuthola kukhulunywa nguNkulunkulu ekukhuluma kuMose. Manje lana ke kuthiwa ke ngakho ke yalokhuleka kanjeni ithi Baba wethu osezulwini malingcweliswe igama lakho. Manje ke besisagcile kuleli gama ke lika Baba ukuze siqonde ukuthi masiqala sikhuleka kumele uNkulunkulu abe ngubaba wethu, sibe kuposition yokuthi singabantwana, ngoba uma singesibona abantwana ngeke siphendule. And umntwana uba neaccess kubaba. Mina nawe asinayo access yokuthi singaya noma yinini kuRamaphosa sikhulume naye. Kodwa umntwana kaRamaphosa njengomongameli ukhuluma naye uRamaphosa noma isikhathini. Ngoba yini? Ngoba ubaba wakhe. Ngakho ke simele ukuthi sibe kuposition yokuthi akabe ubaba wethu ukuze sikwazi ukuthi sikhulume naye nanoma yisiphi isikhathi lapho sizizwela khona, lapho sibona khona sinesidingo sokukhuluma nobaba. Manje ke le relationship eka father son ibalekile ukuthi ibe established noma yakhiwe ukuze umuntu akwazi ukuthi akhuleke aphendule. Ngoba mayingekho le relationship akakwazi lo muntu ukuphendula, ngoba ubaba uthi angimazi lo muntu okhuluma naye. Lento lena yenzeka kwesifazane waseKhanani engesiyena owakwa-Israyeli, engesiyena owakwaJuda, efika ezozikhalela ngengane yakhe enkosini uJesu. Ithi inkosi uJesu akumelwe ukuthi isinkwa sabantwana siphiwe izinja. Uyayibona ke le father son relationship ukuthi isebenza kuphi? Uyafika lo ongesiyena umntwana uzocela naye, uyenqatshelwa isiphiwo sakhe. Siyakuthola lokho kuMateyu 15. Unqatshelwa ngesizathu sokuthi akasiyena umntwana. Kunezinto ozozicela kuNkulunkulu ongeke uzithole uma ungesiyena umntwana. Kufanele kuqala uzame ukwakha lobu budlelwane ukuthi ugcine usungumntwana njengalo wesifazane waseKhanani. Inkulumo yakhe nenkosi uJesu eqale ezocela isicelo sakhe sirejectwa ngesizathu sokungabi umntwana. Uthe naye inkosi nezinja ziyayithola imvuthuluka ewele esinkweni ebesiphiwa abantwana. Hayi inkosi uJesu yathi angikaze ngikholwe ngikubona ukukholo okungaka nakwa-Israyeli. Wayeseyasenzelwa lesi sicelo sakhe lo mama, ngoba uAbrahama uqobo lwakhe lithi iBhayibheli kanti kuGenesis 15 angazi ngoverse 12 yini, walungisiswa ngokukholwa. Nalo wesifazane uthole ubuntwana ngokukholwa, ngoba ngikholwa ukuthi uNkosi uJesu mayekholwa bisimbona esengumntwana, wayeseyasithola isicelo sakhe ngoba ngumntwana ozophendula. Yikho inkosi uJesu ithi asikhuleke sithi baba wethu osezulwini, ngoba kuyacaca la ukuthi uma engesiyena ubaba wakho, hayi cha udlala ngesikhathi sakho. Ayidlalela nje wena uzichitha isikhathi. Ngabe uvele uyozenzela izinto zakho, kumele abe ubaba wakho kuqala. And lo baba unesinkwa sabantwana. Uyazi manje umntwana kaNkulunkulu nesinkwa esivela kubaba ezulwini. Lesi uma ubheka lapha kuGenesis isahluko 14 sakhumbula uverse 18 la uAbrahama ephiwa uMelchizedek isinkwa, waphinde wampha newayini, ngoba abantwana bakaNkulunkulu banesinkwa. Abantwana bakwa-Israyeli behambe ehlane sebelambile, savele isinkwa sivele ezulwini imana, ngoba abantwana bakaNkulunkulu banesinkwa. Asikaze sizwe kwenye indawo kuhistory
kuthiwa kwako kwavela isinkwa esiqhamuka ezulwini ngaphandle kwalesi esehlela abantwana bakaNkulunkulu. Nakuwo lo mkhuleko Inkosi uJesu iyayiveza indaba yesinkwa. Ithi usiphe namuhla isinkwa sethu semihla ngemihla. Uyazi lesinkwa isinkwa semihla ngemihla. And lelimana eliyisinkwa abantwana bakwaIsrayeli la libehlela imihla ngemihla liyana alini kuyashisa kuyabanda sasehla lesi sinkwa imihla ngemihla. Mntwana kaNkulunkulu unesinkwa semihla ngemihla uma ungumntwana kaNkulunkulu. Kumele nje ngalokho sibe nokumbonga uNkulunkulu ukuthi sinesinkwa semihla ngemihla ngoba singabantwana bakaNkulunkulu. Ngeviki edluleke sigcine singaqedanga iphuzu lethu lokugcina kahle ngokuphelele. Laphana kwabase Roma 12 verse 2 sizozama ukuqedela lapho kuthiwa ningalingisi lelizwe kodwa niguqulwe isimo sokwenziwa ibentsha ingqondo yenu ukuze nibe nokuhlolisisa okuyintando kaNkulunkulu okuhle nokuthandekayo nokupheleleyo. Yabona ke umntwana kaNkulunkulu ingqondo yakhe iyaguqulwa kubonakala ukuthi sengumntwana kaNkulunkulu. Uyabona uNebukadnesari wake wangenwa impakamo ephakame kwakhe angazi noma uNkulunkulu wabona impakamo yakhe iyipigogi yini, kodwa impakamo yakhe yenza ukuthi uNkulunkulu amsuse phakathi kwabantu ayohlala nezilwane amile uboya abe njengesilwane abe nenzipho ezinjiya. Kwaguqulwa isimo sengqondo yakhe. Wayesedla lotshani ngoba isimo sengqondo yakhe sasiguquliwe wadlutshana. Umntwana kaNkulunkulu mayeseguquliwe waba ngumntwana kaNkulunkulu, isimo sengqondo yakhe sizomenza ukuthi angabe esasidla isono kodwa adle isinkwa sokuphila, adle izwi likaNkulunkulu, azihlanganise noNkulunkulu, afumane umoya engcwele, aphuze igazi lenkosi uJesu. Lo muntu ke sekuguqulwe isimo sengqondo yakhe. Uma sesiguquliwe lesimo sengqondo ukwazi ukuthi lento lena ekuthiwa ezweni lakithi idemocracy. Yabona idemocracy angigxeki idemocracy kodwa kungenxa yesimo sengqondo yabantu. Sithi democracy kuvunyelwa intando yabantu, kanti umuntu oguqulwe isimo sengqondo yakhe ithi eyakhe ingqondo makwenziwe intando kaNkulunkulu hayi yomuntu. Kodwa idemocracy neyomuntu esingaguqulwa ngesimo sengqondo leyo muntu uthi kulungile phela abantu bangaba amagay ngoba vele ilendlela akhule eyiyona noma azalwe eyiyona baze baqamba amanga. Umuntu uzalwa engowesilisa noma engowesifazane and akaguquki, noma bangenza transgender kodwa akaguquki, ukuze babaguqulele labo bantu ukuthi isimo sengqondo iguqulwe yafana neka Sathane. Kodwa umntwana kaNkulunkulu isimo sengqondo yakhe uyazibona lezi zinto ukuthi zingcolile, uyazibona lezi zinto ukuthi zimbi, uyazibona lezi zinto ukuthi umuntu zimsa ebhujisweni wangaphakathi. Kuthiwa ukuze nibe nokuhlolisisa okuyintando kaNkulunkulu. Yabona uma singakaguqulwa lesimo sengqondo ngeke ukwazi ukuhlolisisa okuyintando kaNkulunkulu. Ngeke ukwazi ukubona ukuthi ikuphi okuyintando kaNkulunkulu. Ngiyakhumbula sengikho bengingakwazi ukuhlolisisa okuyintando kaNkulunkulu. Ngazithola sengivotela abantu abathi makukhushulwe izisu. Yabona ukuthi lapho bengivumelana nabo ukuthi kuhle ukuthi kukhushulwe izisu. Bengivumelana nabo ukuthi makwenze yonke lento engcolile abashaya imithetho yayo. Njengamanje nje sebeshaya imithetho ukuthiwa yini kambe sengikhohlwe leligama. Kodwa lokho ukuthi abantwana kuyaphoqela ukuthi mabaye esikoleni bafundise into engcolile esikoleni. Wena mzali awuna say, wena thisha awuna say. Ngobani? Isimo sengqondo sesiguqulwe uSathane. Kodwa thina sethu isimo sengqondo yethu siyabona ukuthi imbi lento.
ayilungile lento. Angizami ukunfluence ukuthi votelani bani, ngisho ukuthi votelani bani. Kodwa ningavotela isihloko ngoba nizoya khona manivotela isihloko. Lokho ke ngizokusho. Sikwazi ukuhlolisisa okuyintando kaNkulunkulu okuhle. Singathi into enhle sithi imbi nembi sithi yinhle. Nokuthandekayo, ukuthandeka kuNkulunkulu nokupheleleyo. Njengoba uMateyu 5:8 masiphelele njengoba uNkulunkulu wethu ephelele. Manje sizozibona kanjani ukuthi sesipheleleke manje kuNkulunkulu uma ingqondo yethu ingaguquliwe? Ngeke sikwazi. Bengizama ukuthi siqedeleke laphuzo esingakwazanga ukuqeda. Bese sibuyeleke ephuzini elilandelayo. Abantwana bakaNkulunkulu bayathotshiswa. Abantwana bakaNkulunkulu bayathotshiswa. Ngeke ngayiveza kaningi indaba kaAbraham ukuthi kushintshwe igama lakhe abe neminyaka azafika ku99 ingenamntwana. Ngiyacabanga ukuthi abantu abaningi bebembukela phansi, noSara bembukela phansi. Kanti mhlawumbe uNkulunkulu bemthobisa ngaleyo ndlela, kodwa futhi esazi ukuthi iyona ndlela azomphakamisa ngayo leyo. Kaningi abantwana bakaNkulunkulu isikhathi esikhulu badlula lapha phansi, ngoba uNkulunkulu waze wathobisa ngisho indodana yakhe. Inkosi uJesu wayithobisa, wayiletha phansi emhlabeni, yadlula emhlabeni yangena emathunjini omhlaba. Yikuphi ukuthotshiswa okudlula lokho? Kodwa ekugcineni yaphakanyiswa. Besingalazi igama lenkosi uJesu. Uma ufunda iTestament elidala, hayi umuntu onomoya kaNkulunkulu okwazi ukubona inkosi uJesu lapha. Ongenayo akayiboni. Kodwa iTestament elisha seyithotshisiwe yaphinde yaphakanyiswa. Hayi ngisho nesidokwa siyayibona. AbaseKorinte besibili sahluko 12:1-10. Sisakhuluma indaba yokuthotshiswa kwabantwana bakaNkulunkulu. AbaseKorinte besibili sahluko 12. Kuthiwa noma siqale kuverse 2. Ngiyamazi umuntu wekuKristu sekuminyaka 14, nakuba wayesemzimbeni angazi, nakuba wayengaphandle komzimba angazi, uNkulunkulu owaziyo, onjalo wahlwithwa wayiswa kwelesithathu izulu. Yebo ngiyamazi umuntu onjalo, nakuba wayesemzimbeni nakuba wayengekho emzimbeni angazi, uNkulunkulu owaziyo. Verse 4. Ukuthi wahlwithwa wayiswa eparadisi, wezwa amazwi angakhulumekiyo kungavunyelwe ukuba umuntu awakhulume. Ngonjalo ngiza kuzibonga, kepha ngami uqobo angizukuzibonga kuphela ngokuthakathaka bami. Ngokuba noma bengithanda ukuzibonga bengingezukuba isiwula, ngokuba bengiza kube ngikhuluma iqiniso, kepha ngiyayeka. Funa umuntu acabange ngami okungaphezulu kwalokho angibona ngiyikho nakuzwa kimi. Verse 7. Ngalokho ukuze ngingaziphakamisi kakhulu ngobukhulu bezambulo, nganikwa iva enyameni, ingelosi kaSathane ukuba ingimukule, ukuze ngingaziphakamisi kakhulu. Ngayo ke nganxusa inkosi kathathu ukuba isuke kimi. Yathi kimi, umusa wami ukwanele, ngokuba amandla ami apheleliswa ebuthakathakeni. Ngakho kunalokho ngijabulela ukuzibonga ngobuthakathaka bami, ukuze amandla kaKristu ahlale phezu kwami. Ngakho ke nginamile ebuthakathakeni, nasekuphathweni kabi, nasekusweleni, nasekuzingelweni, nasekubandezekeni ngenxa kaKristu, ngokuba uma ngibuthakathaka yikhona nginamandla. La kukhuluma umpostoli uPawuli, umuntu othe ephile enyameni kodwa wenyuselwa kwelesithathu izulu, wenyuselwa eparadise. Uthi manje ngabe uyazibonga noma ngabe uyazigabisa
kodwa bakwazi ukuzigabisa. Into yamsiza ngoba mhlawumbe ubezozigabisa phakama benjengosathanawe athi sesetshenzisiwe abese yazigabisa bese uNkulunkulu angayipekezeleli leyo nto leyo. Uyabona le nhlupheko obhekene nayo, uyabona lo mkhuleko wakho kungazi ukuthi awuphendulwa, mhlawumbe uNkulunkulu uyakuthobisa, wenzela khona lokho ukuthi usizakale. La umpostoli uPaul uthi ke wakhuleka kaze kaba kathathu ecela enkosini ukuthi isuse iva elifakwe kuyena ingelosi kaSathane yamukula ngalo. Ngoba ke umntwana kaNkulunkulu uyaphendula, wamphendula wathi umusa wami ukwanele, amandla ami abonakaliswa ebuthakathakeni bakho. Uyazi uAbraham asibona amandla kaNkulunkulu ethola ingane esena-100 years, noSara esena-90 years ethola ingane. Ngamandla kaNkulunkulu lawo yilobo buthakathaka lobo obenze ukuba sibone amandla kaNkulunkulu. Ngesikhathi uNamani enochopho, ngiyaphambanisa le magama noNahamani enochopho, kodwa futhi engumuntu onamandla enqoba izizwe, kodwa nje inkinga yakhe wayenochopho. Uma intombazane isichaza ukuthi eJerusalema noma kwaJuda kukhona umuntu ongaba usizo, ekugcineni ukunqamulela indaba wazithoba ke waya khona wogeza uJordani. Mayigezwa eJordani la kwawela khona uJuda ukuyongena ezweni lesethembiso noma uIsrael, kwayilapho ephulukiswa khona ngokuthi nje aciliswe nje kulawo manzi kasikhombisa, evuma ukuthi aciliswe kulomfula lona ebekade udelele. Ngoba kunendawo esizidelelayo kanti uNkulunkulu ufuna ukuthi asisizakale ngazo. uNahamani waphulukiswa, wabona amandla kaNkulunkulu. Wabona kuphi lawo mandla? Ebuthakathakeni. Kukhona abantwana bakaNkulunkulu abafakazi ukuthi basizakele, baphila, base bebona amandla kaNkulunkulu ebebengeke bawabone uma bebengebuthakathaka. Kodwa uNkulunkulu bathobisile, ebathobisela khona lokho ukuthi mabambophe, badumisa uNkulunkulu bebona amandla uNkulunkulu awenzayo kubo. Ngakho ke nxa inkosi onganxusa inkosi kathathu ukuba isuke kimi yathi kimi umusa wami ukwanele ngokuba amandla ami apheleliswa ebuthakathakeni. Ayapheleliswa amandla kaNkulunkulu ebuthakathakeni. Ngiyakwazi lokho. Angikhulumi mina ubuthakathaka bomzimba kuphela, ngikhuluma ngisho nangobuthakathaka bukamoya. Khuluma into engiyaziyo. Khona lapho beke ngizibona ngiyazathalaza kumoya. Ithi inkosi uJesu lapho incwadi yesambulo, ngiyayazi imizamo yakho. Ithi ngiyazathalaza yini ngehluleka la? Yini ngihlula le? Kwangifundisa lokho ukuthi yakuqo umuntu akhuleke, umuntu azile ukudla aze anqobe abe ngonqobayo. Ithi inkosi uJesu onqobayo ngiyakunika ukuthi adle kuwo umthi wokuphila onqobayo. Kusho ukuthi Mose buthakathaka usanqotho, hayi onaso leso sabelo. Kodwa kukubiza ukuthi mawuzizwa ukuthi ubuthakathaka uzufunde ukuhlala emkhulekweni, uzufunde ukuhlala edolweni, uzufunde umfuna uNkulunkulu. Ngoba ungekho kuthaka ubuzazi unamandla, ubuzomfuna uNkulunkulu, ubuzoyifuna intando kaNkulunkulu, ubuzokhuleka injalo ngoba wazi ukuthi hey ishilo inkosi yathi khulekani ukuze ningangene ekulingweni.
ngafunda ukuthi ngingena kulingweni nje ungakhuleki lapha kumaHubo 119 insizwa ngicabanga ukuthi verse 11 noma verse 9 ngisakhumbula kahle. Insizwa yokuhlanza kanjani indlela yayo ngokulonda izwi likaJehova. Kwelinye lalawo mavesi abesesithi ngiyalonda izwi lakho ukuze ngingoni kuwe. Ngilonda izwi ukuze ngingoni kuwe. Ngiyakhuleka ukuze ngingangene ekulingweni. Yazibona lezi zinto zombili ziyamsiza umzalwane. Naye uPawuli la sizwa ethi wakhuleka. Yini emdala khuleka? Ukuthakathaka. uNkulunkulu emthobisa umuntu ukuze akhuleke kuye, ukuze asondele kuye. Siyathotshiswa. Indlela esithotshiswa ngayo sithi singabazalwane sigule. Uyazi ugula ngumzalwane. Lithi selishilo izwi lapha kwabaseRoma 8 ukuthi nangomoya wakho ongcwele siyaphiliswa. Kodwa futhi uNkulunkulu uqobo lwakhe aphinda kuvume futhi ukuthi sigule. Lapha kuIsaiah 53 verse 3 sithola ukuthi inkosi uJesu yazi ukugula. Kusho ukuthi naye inkosi uJesu yake yagula kulomhlaba. Kusho ukuthi umuntu uma egula yebo kungenzeka ukuthi aguliswe ukona kwakhe. Kodwa futhi asikwazi ukuconclude ukuthi njengoba usibambane egula nje uguliswa ukuthi unile. Cha. No Timotheo bake bagula baphathwa izisu baba nezinkinga zezisu. Siyakuthola lapha kulokhuza ku2 Timothy chapter 4 verse 20. uPaul lapho eluleka uTimotheo ukuthi makenze njani. Timotheo engcoko kaNkulunkulu engumvangeli. Kodwa nokho noma kunjalo wazithola esesimeni sokugula. Baningana ke abantu abatholakala begula eBhayibhelini. Bengaphansi kukaPaul. Nakhona lapha ethonto efanayo kuPhilip 3 verse Philip 2 usukela lapha ku verse 24 kuya 27 uzoyithola indaba. Nalapha kuTimothy oqala usahloko 5 ku verse 23 uzoyithola indaba yomzalwane ogulayo azamshiya uPaul egula. Ingekho into engayenza. Kodwa futhi mangabe lapha kuzenzo 19 verse 11 sithola abantu ngisho nangeduku nje mabeke bathinta iduku impahla kaPaul umuntu aphile. Kodwa futhi ukuze ngaziphakamisi athi uyamkhulekela lo angaphili. Ukuze kungabikho lokho ukuthi athi umuntu mina ngikhulekela abantu abagulayo baphile. Ngoba umuntu uzothi sathi uyakusho lokho avela ngaphili. Maye ngaphilanga ngoPaul ke bese ubanike thina. Ake ngiyathemba namhlanje ukuthi sizoqeda indaba kaBaba noma ugcizelela indaba kaBaba nomntwana. Abantwana bakaNkulunkulu bahlanganyela igazi nenyama. Bahlanganyela igazi nenyama. Ngike ngayisho ke le ndaba ke kaAbraham ukuthi yafika inkosi uJesu uqobo lwayo. Ila Abraham waqala khona ukunikela kweshumi. Mayesefikile inkosi yamakhosi imnikeza isinkwa. Yamnikeza newine. Inkulu indaba inesinkwa newine. Ithi inkosi uJesu umuntu uma engazalwa kabusha azalwe ngamanzi nangegazi. Okukuthi amanzi amele izwi likaNkulunkulu eliyisinkwa sokuphila. Umuntu uma engazalwa ngalesi sinkwa thina ke siyinzalo kaAbraham. Njengoba naye wasithola lesi sinkwa nathi siyasidinga. Waphinda wazolithola leli gazi. Uma ethola leli gazi kuthiwa ke noma leli gazi elimele umoya engcwele. Umuntu uzalwa kanjalo nangomoya. Umoya futhi omele umoya ongcwele.
Uma sibheka lapha kumaHebheru 1 verse 14 kuya 18 sakhuluma indaba yegazi ukuthi umntwana kaNkulunkulu ke uhlangana kuNkulunkulu abe ngumntwana kaNkulunkulu ngegazi, igazi lenkosi uJesu esithethelelwa ngalo. KumaHebheru 1 siqala lapha verse 14. Azisibo yini zonke omoya bokukhonza abathunyelwe ukukhonza ngenxa yabaya kudla ifa lokusindiswa na? No. Ilokuza ibhale wrong. Isahluko sokuqala, sorry. Chapter 1. Chapter 2. Ngakho ke njengokuba abantwana bahlanganyela igazi nenyama, naye uqobo wahlanganyela khona lokho ukuze ngokufa amchithe obe nawo amandla okufa onguSathane. Abantwana bahlanganyela igazi nenyama. Abantwana bahlanganyela lezi zinto zombili, igazi nenyama. Ubaba uza negazi, umama aze nenyama. Kanjalo ke njengoba sizwa la ukuthi ke umntwana ke ukuzatholakale kumele kube khona igazi nenyama, okuwukuthi kumele kube khona izwi likaNkulunkulu, kube khona nomoya ongcwele ukuze umuntu abe ngumntwana kaNkulunkulu. Kuthiwa ke la ukuze ngokufa amchithe obe nawo onamandla okufa onguSathane. Kusho ukuthi ngaleli gazi lenkosi uJesu la lizochitha lo owayenamandla. Yazi wayenamandla okubhubhisa umuntu, kodwa ngegazi lenkosi uJesu akasenamandla. Okuwukuthi wena mntwana kaNkulunkulu, uSathane akanawo amandla okubhubhisa njengomntwana kaNkulunkulu. Noma angazama ngayiphi indlela. Uyazi uSathane wazama ukubulala uMose. Ethi makubulawa abantwana abaku-age kaMose. uMose wasindiswa emanzini, wawufakwa emanzini, wasinda ngokuthi uMose makabe semanzini. Kodwa inkosi uJesu nayo mayifika emhlabeni, Sathane wazama ukuyibulala. Mayizama ukuyibulala, uNkulunkulu wakhuluma ebusuku, ekhuluma kuJosefa. Ethi Josefa, thatha umntwana nonina ubaleke nabo ubayise eGibhithe, ngoba khona bafuna ukumbulala umntwana. Hawu sitha sabhubhisa lana sazi ukuthi ula kanti akasekho la. Ngoba uNkulunkulu uma uSathane ehlele into kwesinye isikhathi uyamyeka kuleyo ndawo yakhe. uSathane afuna ukuyenza kuyona indawo yakhe, kodwa umntwana wakhe uyamsusa kuleyo ndawo. Uyazi khona indawo uNkulunkulu akususile, ekususela ukuthi ungafi. Ngoba uma ungasukanga kuleyo ndawo, noma ngabe uNkulunkulu akathanda ukuthi yifa, uzofa. Ufele ukuthi awusukanga kuleyo ndawo kanti uNkulunkulu usuka lapho. Ngoba kubalekile ukulilalela izwi likaNkulunkulu. Ngoba uNkulunkulu unendlela yakhe. Akazi ukuthi ngoba wena umntwana kaNkulunkulu uhlezi kule ndawo eyabantu bakaSathane bese uNkulunkulu athi ake ngizobayeka bangakubulali. Cha. Mase beqona ukubulala bazokubulala nje. Kodwa uNkulunkulu uzobeshintsha, phuma phakathi kwabo, suka la. Noma ngabe kuyindodana yakhe inkosi uJesu yathi suka la, ungamane eGibhithe kwabezizwe. Kunoma uhlale phakathi kwalabantu ababizwa ngabantwana bakaNkulunkulu abaseKhenani, kodwa babengcolile ngaphakathi kwabo. Ngamanje labantu abangakholwa uyosinda labo abantu abangakholwa, ngoba bona abalenzi itulo. Kodwa labo abakholwayo mhlambe nawe bakwenzela itulo. Mhlambe bahlala ukubulala, bekubulala kwelikamoya. Uzosinda ngokuba nje ulalele, uphume kuleyo ndawo.
kwaze kwabiza ukuthi labo bantu bafe. Yabona uNkulunkulu mayihlelile into iyangimangaza indaba kaNkulunkulu. Laba bantu kunoma ababulale yena uNkulunkulu enamandla okubabulala. Wathi ngcono kumane kuphuma umntwana wami ngizobayeka kanjena la. Ngizolinda ukuthi kuze kufike isikhathi engangisihlelile kungakasekela umhlaba ukuthi bazofa ngaso. Hayi akhulu inkosi uJesu ngala eGibhithe. Laba bagcina befa. Mase befile. Uthi ke buyela ke manje. Ngoba sebefile bonke ebebefuna ukumbulala umntwana. Ngoba sesengozini kunabantu abazibiza ngabazalwane kodwa bafuna ukumbulala umntwana ongaphakathi kwethu. Kuthi ke kuthwakela lokuze amchithe obe nawo amandla okufa onguSathane. Ngoba udosi lokufa yisono. Okuwukuthi kumele mina nawe sihlukane nesono ukuze ukufa nomnikazi wokufa kungabi namandla phakathi kwethu. Izithi inkosi uJesu umntwana wakhe noma efa kodwa uzophila. Uyazafa umntwana kaNkulunkulu kanti yila esethola khona ukuphila ke njalo. Abakhulule bonke labo abathi ngokwesaba ukufa ekhambeni kwabo bonke beboshelwe ebugqeleni ngokuba akahlangulisi izingelosi kodwa uhlangulisa inzalo kaAbraham. Izingelosi azidingi ukusindiswa. And inkosi uJesu ishilo ukuthi ayizelanga abalungileyo emhlabeni. Kodwa izele inzalo kaAbraham. Yikho kunabantu abakhethiweyo. And inzalo kaAbraham ingabantu abasuswayo ku-comfort zone. uAbraham ekubizweni kwakhe nje kwathiwa suka ezweni lakini nasey'hlotsheni zakho uye ezweni engizokukhombisa lona. Yabona leli zwe siya kulona sihamba endleleni sihamba sikhonjiswa. Asiyitshelwa le ndlela beforehand ukuthi ihanjwa kanjani kufikwa kanjani kuyona kodwa indlela esiyikhonjiswa ezisihamba. Kufana ne-GPS. Yabona la usuku uyakhona awukwazi ukubona ukuthi nakho la ngiyakhona kodwa ikhombisa as uhamba. Uma khona lapho ayikwazi ukuqhubeka. Uqhubeka uma uqhubeka uyithola indlela i-direction yakho ukuthi uyapi uyithola ngendlela. Nathi yikho sihlangene la namhlanje ngoba sifuna le GPS ukuthi sikhombise indlela ezulwini. Lisho kanjalo leli visi. Lithi abakhulule bonke labo abathi ngokwesaba ukufa ekhambeni kwabo bonke beboshelwe ebugqeleni. Ngoba besaba ukufa. Ngoba ayikhanga ngiyakusaba ukufa kwanginaphakade. Yilabo bantu abazokhululwa ke la. Abesaba ukufa kwanginaphakade ubhujiswa kwanginaphakade. Verse 16. Ngokuba akahlangulisa izingelosi kodwa uhlangulisa inzalo kaAbraham. Ngakho ke kwamfanela ukuba abe njengabafowabo kukho konke. Yazi inkosi uJesu phela thina sesingabafowabo manje. Sho kanjalo ezwini ngicabanga ukuthi kulokhu John 16 noma 15 uthi angisasho ukuthi nizingceku kodwa seningabafowethu. Yikho lisho kanjalo ukuthi ke usezofaniswa nabafowabo. Why efaniswa nabafowabo? Angithi inkosi uJesu ingumntwana kaNkulunkulu, indodana kaNkulunkulu. Kusho ukuthi nabafowabo bangamadodana kaNkulunkulu. Sicacisela lokho lana ukuthi inkosi uJesu yeze emhlabeni ukuzifane nathi. Thina sisenyameni naye yafika abasenyameni ukuzifane nathi. Njengoba ifikile emhlabeni
ukuze ifane nathi indodana kaNkulunkulu. Nathi kufanele siye ezulwini ukuze sifane nayo, kodwa futhi kufanele sifane nayo sisemhlabeni ngoba singabantwana bakaNkulunkulu. Njengoba iyazi yakhuluma lapha yana mangaba iguqula izinkwa zanda izinkwa kuze kudla izinkulungwane ezo 5000 nangaphezulu mangabalwanga abantwana nabesifazane. Yathi inkosi uJesu, ngiyakhuleka kodwa ngiyazi ukuthi uyangizwa, ngikhulekile nje noma ngikushilo ukuze bezwe laba baqonde amandla akho. Uyabona ukuthi thina singabantwana bakaNkulunkulu sinamandla angakanani? Singasuthisa izinkulungwane zabantu abangenakudla. Njengebandla laqala kwanikelwa kwangabikho swelayo, futhi leli bandla lasuthisa izinkulungwane zabantu. Unkosi uJesu yazi yanezezela abantu abayinkulungwane ebandleni layo, basuthiswa labo bantu. Besuthiswa obani? Ngabafa benkosi uJesu. Nathi singabasuthisa ngokuzinikela enkosini uJesu ngokuphelele. Sishiye konke silandele inkosi njengalokho inkosi yalayela lensizwe enothileyo. Yathi yabona uma ufuna ukuphelela kuNkulunkulu kumina, thengisa ngakho konke nakho ungilandele. Lapho ke uzoba negugu phezulu ezulwini. Kodwa ke nokho ke nanyukubala ngoba yayithanda ingcebo ithanda imfundo. Kodwa la sivezelwa lapha ku verse 17 kanti sihlezi nje singabafowabo benkosi uJesu. Ngakho ke kwamfanele ukuba abe njengabafowabo kubo bonke, ukuze abe ngumpristi omkhulu ohawukelayo nothembekayo kokukaNkulunkulu. Yabona ngesikhathi inkosi uJesu ingakafika emhlabeni, yenza icebo lokuthi makube nabapristi la emhlabeni. Ngoba yona ibingakafiki. Kusho ukuthi kwenziwa into etemporary. Kodwa mayisefikile yona inkosi uJesu yaba ngumpristi omkhulu, lo owabonakala kuAbrahama esaziwa ngokuthi inkosi yaseSalema uMelchizedek. Uma ufuna ukuyi-understand kahle awufuna amaHebheru 7 indaba kaMelchizedek. Kuthiwa kube inhlawulo yezono zabantu. Angithi kuTestament elidala abantu bebeya kubapriest, umuntu oze nemvu noma nejuba nani ungakubala. Kodwa umthetho okhona kulezo zinto ukuthi wakungabe imvu eqhugayo noma into enesici, ngesilungu bathi defect. Yonke into bekumele umuntu anikele ngayo bekumele ingabi nasici. uNkulunkulu wanikela ngenkosi uJesu engenasici. Kodwa yena inkosi uJesu wafike waba ngumnikelo, waphinde waba ngumpriest futhi. Waba ngumpriest omkhulu. Manje kusho ukuthi asisadinga ukufika nezimvu noma imbuzi kuye ngoba uyena lo mpriest owaphinde waba ngumnikelo futhi. Waqala ngoba ngumnikelo ukusikhombisa lokho futhi. Wathi mangabe yohlatshwa elengesiphambanweni ethi Eloyi lamakusabakuthana, ethi uNkulunkulu wami ngishiyelani na? Isihenqo sethempeli sadabuka phakathi. Lesi sihenqo sethempeli sendawo engcwele, indawo ebekungenwa kuyona kanye ngonyaka. Indawo bengcwele ngalendlela ukuthi ngisho umpriest omkhulu bekumele bambophe ngentambo noma ngechain onyaweni ukuze ukuthi mayengene kuleyo ndawo kanti ungcolile, uNkulunkulu emthuthelele efa khona lapho bamdonse ngechain aphume ngaleyo ndlela. Ngoba indawo leyo engcwele bekungena ongcwele kuphela. Lelo verse noma leyo ndaba isikhombisa ukuthi inkosi uJesu ibingcwele. Sadabuka isenqo sethempeli ukuthi emhlabeni asisekho isidingo sokuthi kube khona umpristi ngoba sinayo umpristi yena oqobo lwakho aba ngumhlatshelo ukuze abe inhlawulo yezono zabantu, hayi ezono zakhe. Laba abapristi abakhulu bekumele nabo bazihlabele bona noma bahlatshelwe ukuze bathethelelwe nabezabo izono. Kodwa lo wahlatshelwa izono zabantu hayi ezakhe ngoba yena akenzanga so.
bheka uthando lingakho ukuthi umuntu athi engenzanga sono azokwenziwa umhlatshelo ngenxa nje yezono zami nezono zakho. Verse 18, ngokuba lokhu wahlupheka yena uqobo elingwa unamandla okusiza abalingwayo. Yayizwa ke indaba, uthe khulekani ukuze ningangene ekulingweni. Ngamanye amazwi ozobiza lawo mandla, ozowacela lawo mandla ngoba unawe yena. Lithi izwi ngiyalonda izwi lakho ukuze ngibone kuwe, ngoba igama lakhe ungulizwi. Kusho ngamanye amazwi ngiyayilonda inkosi uJesu ngaphakathi kimi ukuze ngingibone kuyona. Lesi sinkwa ke esigazi lenkosi noma iwayini ligazi lenkosi uJesu, nalesi sinkwa esingumzimba wenkosi uJesu noma izwi likaNkulunkulu. Wahlupheka yena uqobo enwalingwa. Angithi umfowethu uhluphekile walingwa, kodwa futhi unamandla ukusisiza. Yabona lo mfowethu lona onamandla ukusisiza, kusho ukuthi nathi sizohlupheka ngoba ungumfowethu weza ukuthi afane nathi. And sizolingwa. Hayi ukulingwa khona ngeke kuye ukuthi silingwe. Uyothi usulingwe uthi inkosi ingazi ukuthi kungaphezulu kwamandla ke lokho uphinde ulingwe futhi. Uyoziyongena emgodini ulingwa. Uma ungangenanga emgodini inkosi kube ulolo suku inkosi uJesu eyobuya ngayo ilanda ibandla layo ulingwa. Kodwa futhi yona leyo nkosi uJesu yakufela, ikufelile wena nami, kodwa futhi izophinda ikusize. Izophinda isisize ekulingweni ukuthi singangeni ekulingweni, kodwa sikhulule gogo. Let us vala amehlo. Siyabonga mnene mandla wakho. Impela Nkosi ukhona konke okusehlele, asehlelwanga into engahlelanga umuntu. Kodwa Nkosi nakukho ukulingwa unamandla okusisiza ngisho nasebuthakathakeni bethu. Namandla akho Nkosi Jesu abonakaliswa ebuthakathakeni bethu. Nkosi siyakubonga ngisho nangobuthakathaka emzimbeni yethu esikubonayo Nkosi ngoba uqonde ukusondeza kuwe. Ngicela Nkosi usize ngisho nalowo Nkosi obuthakathaka emoyeni, ngamunye Nkosi nasemzimbeni, kube yiyona ndlela Nkosi leyo ezomsondeza kuwe. uNkulunkulu othola ingcwele impela uyakuvumela ubuthakathaka empilweni zethu ukuze sithobe siguqe kuwe, sisondele kuwe, sifuna ubuso bakho uNkulunkulu othola amandla. Nesizwe sokwa-Israyeli salingwa kaningi Nkosi, sihlaselwa nayizizwe kaningi Nkosi, sibathola sebekhuleka emva kokuhluleka kwabo nasemva kokuthi behlaselwa. uNkulunkulu othola ingcwele nalezo inhlupho zabasondeza kuwe. Namhlanje Nkosi siyabonga ukuthi uphinde ukusikhumbuza ukuthi ngezinhlupheko uyasisondeza kuwe, nangezinhlupheko Nkosi uyasisiza ukuze somandla sifune ubuso bakho, senze okuyintando yakho. Siyacela ke Nkosi usisize ukuthi sibe namandla okubekezela ezimeni zonke, ukuthi Nkosi sazi ukuthi wena unamandla ukusisiza nasebuthakathakeni bethu, noma Nkosi kubuthakathaka benyama noma kubuthakathaka bukamoya, kodwa sisize uNkulunkulu othola amandla ekugcineni sibe ngabanqobayo, ngoba Nkosi yilowo Nkosi oyakwamukela umvuzo wokuphila okunaphakade onqobayo. Ohlulekayo Nkosi uyakuhluleka ukumfaka ezulwini. Sisize ke Nkosi sihambe odwendweni lokunqoba ngaso sonke isikhathi Nkosi, ubusuku nemini sihlale kuwe. Ngikhulekela Nkosi ukuthi ubusise ilona lo Nkosi olizwa lelizwi, ilona lo Nkosi ozolizwa. Nkosi ezwe ukukhuluma kwakho, umqinise umpha amandla Nkosi, naseyinhluphekweni Nkosi usipha amandla.
senze Nkosi sikhuthazele kube sekugcineni ngoba izwi lakho lithi yilo njalo oyakusindiswa. Nkosi amakhosi ngiyakunusa ke ukuthi usihambele emakhaya, uhambe nathi Nkosi sisazobuyela emakhaya ngamunye umntwana wakho, umsize somandla ahlanjululwe aphelele kuwe ngoba msindisi wethu uphelele. uJesu Kristu uyinkosi.